Yo, izindlela zakamoya aziwenzi umqondo enyameni, kodwa-ke uyawukwenze ukukhulise ukulalela nokuthoba, uthobise impakamo, uthobise ukusazi nokuzidla ukuze ukwazi ukuyibeka phansi noma ngabe kuthiwa impilo esikuthatha yakubekapha empilweni yakunyusa kanjani. Iyasiza le yokwenza izinto zakamoya noma kwesinye isikhathi kuwe zingeke zawenza umqondo, kodwa kuncane kancane kancane. Ya fana nakho ukuthi lithiza sibhekene nenyama nagazi, kodwa sibhekene nemimoya nababusi bezwe balobu bomnyama. Yo, lapho uthola ukuthi uyagowa, kuyenzeka uhlukunyezwa ukholegi emsebenzini, kungenzeka uhlushwa amaklayenti, uhlushwa ikhompetitha. Kodwa-ke uqonda ukuthi bambene nenyama nagazi, bambene nemimoya nababusi bezwe balobunye. Ingakho ngithi indlela zakamoya uzama ukuziqonda kwesinye isikhathi. Gijima ngalawo mandla.